Impela seyidumele emansumpeni njengoba ke iNingizimu Afrika ilungisela ke ukhetho likazwelonke ngeke nokhetho ke lesifundazwe. Amaqembu ezepolitiki ehle enyuka ke ukuzama ukunxenxa abantu baseNingizimu Afrika ukuba ke babavotele. Kanti ke ukuhamba kwabo behla benyuka indlela futhi ukuthi bacoshe lokho abantu abakufisa kubona. Neqembu ke lisanda kusungulwa ke lapha eNingizimu Afrika Rise Mzansi nayo ke isibekile phansi njengoba ke ehle enyuka izama ukuzwa izimvo zabantu balapha eNingizimu Afrika kulezi insuku bathe caba kwisifundazwe kwaZulu Natal. Kanti ke umongameli wayo ke lapha uMnumzana ke uSongezo uZibi uthi ke bayimisela ukuthi ke balungise ke ukulungisa izinto ezithinta abantu basemphakathini kanye nezidingo eziyanqo ebantwini. Because it's a problem. Number 4, it's regional, fixing regional and local infrastructure. And we know it. Akuna Mzansi, there's a best pipe, this or that is broken because our infrastructure, since I don't know when, we don't invest in it. So if things break all the time, even streets are exploding in Joburg. Njengoba ke Rise Mzansi bikade ke kwisifundazwe kwaZulu Natal lesi besokuqala isithangamisa bezindaba be Rise Mzansi abasibambe nabezindaba usukwini lezwe lo. Kanti ke Songezo Zibu uthi ke bazimisele ekutheni ke bafikele ke amalungu eqembu labo ekutheni ke angamandakanye endabeni zokubulalana njengoba ke ikwaZulu Natal idume ngezidube lapha ke zokudubulana kubulalana ke osopolitiki kakhulu makubhekwe okhethweni. Into yokubulalana kwabantu bepolitiki imbi kakhulu ngoba uthe makufika u94 sathola ithuba lokuthi sivote. That was the end ukuthi sisebenzise ipower to settle political issues. All we have to do manje ukuthi every chance esiyitholayo sihamba siya kubantu, we talk to them about inkinga abanazo uze nama solutions abantu abazowabona ukuthi these are some of the best solutions bakuvotela. Ayikho inkinga yokuthi sibulalane, especially singabantu abamnyama ngoba uma ngabe sibulalana kwipolitiki abantu bazoyeka ukuwathemba ama-politicians, bazeke ukuwathemba ama-political party. Ecaphuna kudaba ke ngathi lezi insuku elisegudwini udaba oluthinte ANC ne-MK. uZibi uthi abe-ANC abanganeme nge-ANC abaqonde ngqo ephepheni bavote kabusha bashintshe indlela abavota ngayo. Ngicela bakithi ukuthi whatever i-ANC does, yabona okona kusemqoka okufunwa abantu. Because at the end of the day, you vote P, we both go May. So mangabe umuntu ekwi-ANC akayithandi i-decision ye-ANC, akahamba yodila nabo kwi-ballot. Yabona, hamba yodila nabo kwi-ballot. Nathi senze lokho. Ezindabeni zosizo OS TV egama ngosizo Sibongo Mokashoze. Cheers, bye.